Standing before you, Sister Blessing, hallelujah. Amen. Umthandayo omamukeli uNkulunkulu, amen. Amen. So ngilana uzoshara okuncane nje bazalwane. Mina bengizofuna ukuba uNkulunkulu ngokuthi sisaphile, bengizofuna ukuba uNkulunkulu ngokuthi ezinye izitempileni siyazithola noma singazicelanga, amen. Amen. Okuningi kakhulu bazalwane ngifuna ukuba ukuthi siyakwazi ukuvuka ekuseni. As-understand ukuthi kwenzakalani masilele, asikuboni ngoba bazalwane makulele. Kodwa sisekuseni siyavuka, hallelujah. Amen. Noma nami one of them abantu mhlambe masesilele ebusuku siyakhathala ukhohlwe nokuthandaza kodwa uNkulunkulu sakusiza ukuthi uvuke ekuseni, amen. Amen. Bengifuna ukuba uNkulunkulu ukuthi sonke sikwazile ukuvuka asikhumbuze namuhla ukuthi sisesene purpose, amen. Nokusivumela ukuthi sibe ukuthi another part of incwadi yethu yempilo, amen. So ngilana ukuzoshare ingoma, amen. Abaziyo bazongijoyina, hallelujah. Amen. Iti Father, we adore you. Father, we Amen. adore you. We lay our lives before you, Lord. Amen. Lord, how much we love you. We lay our lives before you, Lord. Lord, how much we love you. Amen. Amen. Ngiyabonga. With this song nakhona bengizo amukela uSister Khanyisile azoshare i-testimony encane kodwa noma incane inkulu, hallelujah. Sanibonani. Ninjani? Ngiyaphila uma ngaphambi ngikhanyisile Sunday school. Yes. Ngine testimony encane nyana nje that I'd like to share nawumuntu ne. So last Saturday, ubaba mbekangekho right, ne? Mbekangekho right, but it wasn't too bad. Nje bekumuntu weak angakhona ukudriver kahle nani avele complain about how weak angakhona feel ngathi not even nalokuthi ufeel pain but weak kakhulu. Okay, kube indaba ya Sunday, Monday, Tuesday ekuseni afike kimi athi yo athi usiphointwe ukuthi inyawo lakhe eliwana likhona nokuthinta phansi akadingi nokubeka iweight mara ukubeka inyawo lakhe phansi akukhonakala. Hayi man makaqeda ukungitshela njani umkwade like ngibe ne frustration nje engayazi ukuthi kuyaphi ngithi angeke ngizovumela usathane angene ekhaya mina ngikhona. Yes yimi kuphela engisontayo but angeke ngivume, you can't, angivumi. Amen. Ngaba neni frustration bazalwane ngathi yazi uNkulunkulu ngiyakutshela manje ukuthi mina ngiyofasta. Amen. I am going to start fasting kwamanje. Ngithi mina uzophola manje. Amen. On Tuesday yakhona he couldn't even make it ilanga lonke emsebenzini wamela buye endlini wamela buya ika doctor makabuya ngitshela ukuthi hey doctor uthi yena uzafela endlini nani nizalo doctor kuyasilanyela lo ayikhoda le angeke asivume hayi la. Yes. Fasting iqhubeke bazalwane kube yi-Wednesday manje ngitshela ukuthi Wednesday lo muntu lo beka weak to the point where bekunzima nalokuthi aphume embhedeni nokuthi asukume embhedeni bekunzima ithi zami ibuhlungu ngizibuza ngithi uNkulunkulu ayeke uzongithathela ubaba akekho omunye enginaye manje nje akekho. Fasting iqhubeke kube yi-Thursday, Friday transport nayithi yangehlise khona ngibone ngobaba mikara ngithi hawu lo muntu uye no driver yena no
Lord, you can't. Yes. You can't. Kanjani? Me Yes. thinking ukuthi this thing is gonna be 2 weeks, 3 weeks of fasting. Yeah. But when it's Friday, lumuntu unamandla wokudrive and I'm like, I thank the Lord. Jesus. And ngiyakhumbula even before ngifasta ngiyamtshela uNkulunkulu ngithi God, this is gonna be a testimony. Yes. Ngiyazi nje ukuthi Yes. uzofasta Amen. kube i-testimony and today Yes. I'm the 65 uNkulunkulu and I say that I thank the Lord because today my day is well. Ngiyaphila uright. Amen. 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 Hamba kithi ayokuthumani awe webaba sengizohamba kithi ayokuthumani awe webaba thumani